ngiyabonga ngisahamba kanye nawe Nkosi yami, ngiyabonga emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Ngiyajabula ukuba phakathi kwenu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu osithandile ukuba sihlangane. Abanye bayasho uma befakaza sihlangana okokuqala, abanye sihlangana okokuqala. Ngaphezu kwakho konke-ke sinikeza uNkulunkulu udumo. Angibingeleleke ubaba umfundisi uKhoza nomama. Siyajabula kakhulu mama ukubona kade inhliziyo yami yayilangazelela ukubona lo mama. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi ufike ubone udaba. Leli phehla la kwami lokhu lihamba kanti liyaphi? Kanti liyaphi? Siyabonga kakhulu ukubona ukuthi lishonaphi, ngoba phela ngokwezwi lenkosi nimunye. Noma ungekho la likhona usukukhona. Nawe futhi uma ungalela ukhona likho iphutha nalo likhona ngoba ninyamana. Lokho esikubongayo. Ngibingeleleke obaba, ngixoliseke angizobabala bonke-ke ngoba nakho-ke asitholanga ithuba lokwethulana. Ngiyambona uba ukhanyile, Mkhanyile-ke nomama bonke, angingababali omama abaningi kanti ngiyababona abaningi. uNkulunkulu anibusise nonke no-Sunday School intombi ney'nsizwa, ngiyabingelela. Baba, siyabonga ukusamukela ekhaya lakho la eMhlangeni. Ufuna leli gama liyabaleka, eMhlangeni. Siyabonga kakhulu ukuba khona la eNquthu eMhlangeni. Ngihlale ngizwa ukhuluma ngeMhlangeni, bengazi maphitshana-ke sake sayakhona. Kodwa sesingapha-ke namhlanje. Bafana bami, hlalani phansi manje ngabe msayalula. Hlalani phansi nezwe. Hlalani phansi ngizothe. Nimbona ephuma nimkhuze. Nangomncane nje ngibona ngathi kufuneka athathwe umzali wakhe. Lodlala lapha phandle. Ngithanda-ke ukucacisa-ke izinto ezimbalwa ngoba sekufakaziwe lapha kukhulunywa ukuze sonke sibe kule nto kuthiwa sisepejini elilodwa, sisekhasini elilodwa. Ukucacisa ngomkhuleko okuthiwa ubaba uNsibanda uyawuthumela. Ngiyazi abanye bazolahleka, onjani umkhuleko othunyelwayo? Lo muntu akakhuleki yena uthumela umkhuleko yini? Ithanda ukuthi isinde leyo nto kodwa idinga ukucaciswa. Ngo-2020 kuvalwa izwe, uNkulunkulu wathi aqale igroup ebizwa ngokuthi ikhaya lezwi. Ngayiqala-ke ngabantu abasebandleni abawu-33 ababe no-WhatsApp. Yakhula-ke, angizubala igaba eziningi, ngihlala ngizibala. Njengamanje abantu bangaphezu kwa-5,000. So uma phezu kwa-5,000-ke kulukhuni ukukhulekela umuntu nomuntu. uNkulunkulu wayesengifundisa lokho. So-ke ngenxa yokuthi kulukhuni wayesengenzisa imikhuleko eya ngesidingo somuntu. So lama group lokhu ku-WhatsApp nje. So isidingo somuntu masinje ngivele ngithumela umkhuleko osuredi. Omunye unonyaka wenziwe, omunye unenyanga wenziwe, abesethi omunye hawu ubususebenza ukubezwa-ke besho uyasebenza yindaba usebenze umkhuleko. Ufuna ukuyicacisa lapho-ke kakhulu. iBhayibheli
libhalwe eminyakeni eminingi eyedlule. Mabeyibala bathi libhalwe lathatha 1500 years libhalwa kusuka kuGenesis ize kufika likhona. Libhalwe lathatha 1500 years libhalwa abantu behola umoya kaNkulunkulu. Mawufundiswa manje livele libe njani? Lisha kodwa lidala. Kwenziwa yini lokho? Khona uthanda ukungiphendula? Anazi amaHebheru 4 verse 12 izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla ingoba liyaphila. Nawe njengoba uphila uwe nje mawusuka lamanje uhambe eNquthu ufika uthenga okuthengayo udla akuzoshiya ukuthi enganudli izolo udlelani manje ngoba unjani uyaphila. So izwi likaNkulunkulu liyaphila. Uma liphila noma ngasiphi isikhathi mawuli-applya lenzani? Liyawenza umsebenzi. Ngoba uthe uNkulunkulu izwi lami ngiyalilinda ukuba lenze lokho engilithumele khona. Lemkhuleko ke ngikhulekayo iyizwi, angikhuleki ukuthanda kwami nomqondo wami. Ngikhuleka izwi. So mawusukhuleka izwi ngisho sengifile emathamba amhlophe umkhuleke ngawo ukukhuleka uyowenza umsebenzi ngoba akumina izwi. Sina understand le nto? So ngikhuleka izwi bayangazi-ke ngikhuleka izwi. So mangikhuleka izwi uNkulunkulu wenza izwi lakhe akenze umkhuleko kansibani. Nawe-ke mawukhuleka lo mkhuleko noma bemdala kangakanani usuthatha ukuthi mdala uyizwi yenza izwi futhi ungakhonzi mina. Musukhonza izwi likhulume lo mkhuleko ngoba mina umzimba lo ibhokisi leli elisetshenziswa uNkulunkulu ukukhuluma. Yayibona lonto? Ngingayothi ngilinganise ngempela. Mangingawa manje ngiphuza utshwala ngidla izono imkhuleke ngikhuleke inezwi yosebenza mina nginjani ngibheke esibokweni ngoba mina izwi likaNkulunkulu sinayithola lento. So ke ungawunqeni umkhuleke ngikunikeza wona yingoba sebebaningi kakhulu abantu. Ngivuka ngo3 namhlanje ngivuke ngo3 ngasebenza ngaphusha uWhatsApp kwashaya isikhathi sokuthi sigeze size la ngizolala late futhi. So kuyimpilo yami ukuvuka ngo3 ngoba labo bantu abawu-5000 baney'telo bakubekile balinde ukuthi ngiphendule. So abanye angikwazi ukuphendula ngiphendula ngokuthumela umkhuleko. Abafudinga into engizoyixoxa manje ngiyixoxe uNkulunkulu abaphilisi ngoba noma ngikhuluma izwi angikhulumi ukuthanda kwami. So iwona amahluko-ke phakathi kwami nezinye iy'meko ezingakambuleleki ukuthi izwi linamandla kanjani. So asiyeke ukukhuluma into esiyithandayo asikhulume izwi. Mawukhuluma izwi mawufunda uMarko ngithi uMarko chapter 2 mangaphazama chapter 5 kuthiwa uJesu ekhuluma izwi bagcwala endlini. Ngoba ekhulumani izwi bafika abantu bephethe uhlaka befuna ungena bahluleka baqaqa uphahla phezulu ngoba wayekhuluma izwi. So mhla safunda ukukhuluma izwi uNkulunkulu noma yena oyikhulekayo oyiphendula ngoba izwi lakhe mawufunda amakubo 138 ngithi verse 2 alisho kahle ngesiZulu lisho kahle ngeKing James Version uphakamisa izwi lakhe ngaphezulu kwegama. So uNkulunkulu wenza izwi ukuze kuphakame igama akaphakamisile igama. Thina sithanda igama. Mina ngikhonza endaweni ethile ngikhonza endaweni ethile kanti amabandla wangena ezulwini. Kungena umuntu ohlanzwe negazi likaJesu. Silibele ukugxekana thina emhlabeni lela bandla liyabheda lela kodwa umuntu wasifela esiphambanweni akazasho ukuthi liphe lakhe bani. Akazasho ukuthi lela lilungile leli lilungile. Thina sicwasana. Akufanele sicwasane kodwa senzeni izwi. Uma ufunda uMathewu 7 uthi uJesu akusibo bonke abathi inkosi inkosi abangena embusweni wezulu kodwa yilabo abenza izwi. Owenza izwi ufanisa nendoda yakhe indliyayo edwaleni. Yabona mhlaba wonke amabandla enza izwi. Angithi bathi bebhele elilodwa sokhonza ngendlela efanayo. Mhla umfundisi waye ukuthi uma yemla akhuluma ingqondo yakhe abesekhuluma izwi olunga konke. So masisakhuluma into esiyithandayo nento engivuke kwansibande ngiyicabanga ngizoyixoxa la ngixoxe inganekwane asiba futhi ezulwini. Kodwa masifuna ukuya ezulwini asenzeni izwi
uJohn 7:38 amazwi kaJesu uthi okholwa njengokusho kombhalo esiswini sakhe kokobhoza umfula amanzi aphilayo. So uma ke ngikholwa njengokusho kombhalo ngisho ngingebe yigagu lokushumayela kodwa into ezophuma emlonyeni izophilisa ngoba iphuma kimi yini yizwi. Angaqhamuka umfundisi oyigaga shumayela aqede futhi ibandla lakhe liyafeba, ibandla lakhe lenza lokhu nalokhu liyathakatha lenza yonke into indaba na akakhulumi izwi, ukhuluma ukuthanda kwakhe nobugagu bakhe. If uPaul ethi asishumayeli kini ngenxa yokuhlakanipha kodwa sishumayele sitshela umoya kaNkulunkulu. Noma ngafakazile senifana nofakazile seniyamazi kwamzibandla njengoba bengamazi senyangaza ngithi uthi hlobo lomuntu lo ngikhuluma izwi ke bazalwane. Ngicacisa ngomkhuleko ke ngoba abanye yazi banenkinga nami nganginayo ake ngitshele iqiniso. Uthola umzalwane ethi nginomkhuleko ngawuthola ku YouTube noma ngawuthola ku WhatsApp hayi WhatsApp Facebook engiwukhulekayo kakhulu kumfundisi othi umuntu umkhuleko omdala angawazi ukuthi unjani yingazi nami ngizofika lapho. Kodwa umahluko okay ngingakasho umahluko aqhambe besethi umuntu mhla ngikhulekele umkhuleka ngilalanga ngangilele nesilwane ngilele ukulala nesilwane kwenzani ke uma wesilisa ulele nowesifazane babala izinto eziningi amadimoni. Inkinga yini leyo mkhuleko ayinalo izwi. Kufanele umkhuleko ube nezwi ukuze ube namandla. Ukuze umkhuleko wakho ube nezwi kufanele ube umzalwane ofunda iBhayibheli. Hayi iBhayibheli olifunda ngoba uye esontweni ulivulele umfundisi. Ekhaya nje banesikhathi noma i-hour noma 30 minutes uvula iBhayibheli uthandaze ufunde. Lokho kuzokwenza ukuthi uphile. Yazi ukuthi ziyasuka ezinye izifo zisizokuthi ufunda iBhayibheli. Ungakhulekelwa ngumuntu ongakhomba ukubeka izandla ngoba ujwayele ukuthandaza ufunda iBhayibheli zisuka izifo. Ngoba izifo zisukaphi emkhathini. Emkhathini kubani uSathane. So ke izwi asilijwayele. Izwi liwulizwi, ulizwi uJesu. Ngaphandle kalizwi akuvelanga lutho. So ke izwi noma ulizwi uJesu lo. Mawuthatha izwi ulifunda uthathe uJesu, uJesu ophatheka ngani ngezandla. Kanti khona lo ngena kuwena hlale ngani ngomoya ongcwele. Hayi ngethemba ukuthi ke siyaqala asiluleke emkhulekweni ngoba le mkhuleko ke ngiyazi ukuthi abanye banika inkinga. Njoba ngikhuluma nje ngiyarekhoda. Uma ungekho ekhaya lezwi ngiyadabuka ke. Kufanele ukubuze ukuba ukhoze ukungena kanjani ekhaya lezwi uzokuthela. Bangaka abangekho ekhaya lezwi. Ekhaya lezwi group. Abaphamisa izandla abangazi ngekhaya lezwi. Kodwa senizwe. Igroup engayiqala ngo-2020 kusho uNkulunkulu ubhalizwe. Njengamanje noma phela ngihamba khona ngiyarekhoda lobe irekhoda lefoni. Masiqeda siphuma la ngiyithumela inkonzo. Abanye balinde yona njengoba kuyisonto nje. Balinde le nkonzo ingene bese beyaxoxa ingane zabo umndeni uhlale phansi bathandaze babeke ifoni la akhuluma uNkulunkulu ngoba kunsibana. So ke umsebenzi mkhulu ngendlela enjalo. Ogulayo banemkhuleka sebenayo abaselokhu bethinta mina ngoba nje ayanda ama messages mayanda kuzodina njengoba 5000 usho ukuthi umuntu uzofaka isicelo namhlanje nesonto umkhuleko wakhe awuthole ngolesithathu noma ngolesine ugula unjani lo muntu ayinebo lonto so ngihluphile ngithatha umkhuleko urekhodile imphosele wona akukhuleke guqa ulalele ngoba sibona siguqa nje ke abaphatheka ngaphatheka amasiguqa hlala ukhuleke wena ungaguqi kodwa thina siguqa ngoba wathi uNkulunkulu aliguqele ibandla. So masikhuleka siyaguqa kodwa uphoqelekile ke wena ukuthi uguqe uma ungakayizwi indaba yokuguqa. Ngifuna ukudlula ke nokubhuka ngikuchaze kancane khona uthi ukubhuka emile la. Kudala nami ngangiphatheka kabi. Lo mfundisi lo umuntu ufuna ukukhuluma naye yambhuka ayikho ke le. Mbhuka kanjani umuntu? Ngijahile mina into zikaNkulunkulu yambhuka.
ngithi ayikuphakama lokhu ngingazi ukuthi nami kuzongifika noma-ke kimafanse ngoba omunye ukhuluma naye mfundisi ukubona athi uthini usekretari wami yayibona lo ngiyakhona la kuvaywa khona kangenhlanhla kumina kuvaywa ndawo. So-ke ngenxa yokuningi babantu abafuna ukukhuluma nami uyakhula ulayini baningi abantu uyabona ukube amafoni awekho laba bantu babamba ulayini ebhekene ekhaya engathi inyanga nebone inyanga bamba ulayini ngabe khona abalala khona. So uNkulunkulu wasisiza-ke sinefoni. So-ke uyabhukha-ke umuntu ngithatha idayari yami ngimbhale ngimnikeze usuku nesikhathi azongifonela ngaso ngoba isikhathi sisemqoka ukuze phela ungashayisani nabanye. Ngikunikeze i-hour wazi ukuthi ubulandela umuntu nawe futhi emva kwalelo hour uzolandelwa umuntu. Yibe ngivukeni mina ngo-3 ngabhekana no-WhatsApp emini ngibhekene nabantu abafonayo ngixakekile nje kakhulu. Now-ke ama-bookings ngithanda ukuyisho lento njengamanje umuntu ofuna ukukhuluma nami uthola u-August 2020 bani lo 3 abanye ngithi mangimane ngidate athi udidekile mfundisi washo omunye unyaka cha ngididekile 2026 kusho ukuthi abantu njengamanje balinda iminyaka emithathu nenyanga ezingaki ezimbili. Nansi into uNkulunkulu engifuna ukuyicacisa mawenza i-appointment nami awenzi i-appointment nami uyenze noNkulunkulu hayi ngoba nguNkulunkulu angicacisa angiyena uNkulunkulu kodwa mawubekile engqondweni ukuthi uyenze noNkulunkulu uzoyi-honorisha uyilalele. Ngiwumuntu-ke ngabuza ngesinye isikhathi usanda ukuqala nje kuba 1 week phela kwaqala kwathi 1 week 2 week 3 weeks kwayinyanga hayibo nanku layini ukhula ngathi Nkosi laba bantu abafuna ukukhuluma nami bevuka izono zabo uma befa lungakafiki usuku uzokwenze njani. Wasengitshela la mazwi engizowasho wathi abavumi izono zabo ukuthi bande kodwa ngenza izwi lami engithe vuma isono sakho komunye ukuze akukhulekele. Mina njengoNkulunkulu ngiyabona mawusumnika umuntu idate umtshela abhale phansi izono zakhe uma efa lufika usuku lokufa lungakafiki lokukhuluma nawe ngizomenzela kodwa ngimngenise ezulwini ngokuzikhomithile. Kodwa mayingabhalile phansi ngisho lungafika usuku mhlawumbe ngimkhumbuze 10 wezono nguNkulunkulu sathana uzoyifitha akhumbule 3. So umuntu akabhale phansi izono zakhe ukuze uma mina sengimthatha ngoba ubhale phansi une-appointment nawe okungeyona yakho yami ngizoba nomusa kuyena. Yasinda-ke leyo nto kumina ukuyidlulisa kubantu ngoba ngumuntu nami ngisenyameni. uNkulunkulu wayeseyangiphuvela ukuthi kunjani. Khona intombazane angisayikhumbuli ngenhlanhla mhlawumbe uyangizwa usekhona ukukhalezi angazi bathi babonise bande ngicela ukukhuluma nawe mhlawumbe okula ko-2-3 months bathi nawukwazi ukukhuluma nami bambulaye njengabanye mhlawumbe ngisalapho kukhona lento uma ngisaqala umuntu athi ngijahile babonise bande ngijahile ngiyasindwa lokhu nalokhu bese ngimzamela isikhathi lesi silate kakhulu ngisishe ku-WhatsApp athi vele kukhuluma izwi elikhulu ngaphezulu elikhulu elingathi malikhuluma manje ngeke kodwa nonke nilizwe lizozwa yini ngeke kodwa likhulu ngale ndlela ukuthi mawungale-estimate mhlawumbe umuntu olapha phesheya liyamizwa ngeso kodwa ebengezukuzwe lamhle athi uNkulunkulu yini wena uphatha abantu ngokungafani angithi kumina ngoNkulunkulu niyafana wonke umuntu uzobamba ulayini akekho uzongenela bonke laba bantu bashahile ngizumfaka lo muntu wangisiza-ke wasiqeda isihe benginaso umuntu uma esebalisa ngimjabulele ngithi ngiyazamela idate elizona likhulume lelizwe ngimele ngiyeke. So-ke akekho ongenela omunye angibuyele kule ntombazane ngisithi le ntombazane babusibande ngijahile kakhulu khona into engicindezele ngifuna ukukhuluma nawe ngithi minayo into engizoyenza ngane yami bambulaye ngiyifake kulayini ngiqede ngibhala phansi izono zakho
asazi uma u3 months 2 months ilinde masufika ulayini isifika igame yayo besisho bakuthi bani ngeke ukholwe into eyenziwe uNkulunkulu yini na uthi bengingalala ngakhohlulisiswa njalo ebusuku lengane bengiyibona ikhaya ubuthongo bungehli kodwa wanelwa nginika idate wathi angibhale phansi ngabhala yagcina ngalelo langa uchaza wayengazi yethu uphendula le nkinga yami ukuthi uthini manje uNkulunkulu umuntu uzobela abhale sekuphelile so wasebenza mina kuqala ukuthi ngikholwe ukuthi mawusubhalile usekuthethelele kodwa ulinde ukuthi wena ulenzizwe lufike usuku ukhulume nawe ngoba mawuzoyeka lufike ludlule ziyabuya izona ngoba ulenzile ini izwi neyizwa ke lona so ke baningi-ke abantu abaningi bafaka umayibhukha athi umuntu babantu banengele ngabhala phansi ngabhukha ngezwa umthwalo usuka omunye ngele ngabhala phansi ngabhukha isifo sami sasuka so uNkulunkulu wenza imanga zakhe ngoba mina nginjani angenzi lutho ngithi-ke ngiyimbongolo egitshele uJesu ayigibele eJerusalema bayimbathisa ingubo lembongolo beyincoma kodwa babengambathisi yona babeyimbathisa ngoba kunalo igibele uJesu so nina-ke ngibona mina niyancoma nisho nikushoyo ngivele ngithi Nkosi abashokini basho kuwena ukuthi mina wena bakuboni ngoba mhla ngaphakama ngabona umsebenzi wayini lezinto yokwenzani uNkulunkulu yosuku mayisesukile bese ngenze njani ngihambe ngiyothwala ngithi kuzobe kungasenzeki lutho but isona sikhathi abathwala ngaso abafundisi uvela phakama umfundisi athi hayi mina ngithandazela umuntu kusuka ikhensa ngithandazela umuntu kube ukuthi cha ngithandazela umuntu uNkulunkulu enza umsebenzi hayi mina so mhla ngashintsha lolo limi uyosuka mayisesukile sengiqala kwamsebandi uyangikhulela mina ngisasindi sengibona hey angiye enyangeni baye enyangeni mase kunjalo so ngiyabonga uNkulunkulu ungisizile ngiyathobeka ngiyazi ukuthi akumina wenza izinto yingakho noma ngithumela umkhuleko ngiyazi ukuthi akuwona umkhuleko wami ophilisayo izwe ngilikhulekile liphilisayo ngiyacabanga ukuthi sesizwileke okuningi ngimemezela ke ukuthi mhla ka7 kule nyanga ezoqala uJuly sineyinkonzo zikaJuly abathanda ukuza basangabhalisa basho bathi bayeza uma bebhalisa abantu bayasho ukuthi mhlambe masu5 abesilisa abangakanani abesifazane bangakanani ukuze silungise indawo yokulala so mhla ka7 8 and 9 July sinenkonzo zikaJuly bese kuthi mhla ka11 kuya ku13 ku-August nenkonzo zomama 11 kuya ku13 August nenkonzo zomama yabona-ke manje ukuba usekhaya lezwi ngaba uyikhathaza ukutrema lama-date ngoba uzowathola efonini yakho bese kuthi-ke ngo-October 3 kuya ku5 lwesibili olwesithathu olwesine siney'nkonzo zabefundisi sithi pastors seminar inkonzo zabefundisi bese kuthi-ke mhla ka5 August sinenkonzo eThekwini eNew Germany Civic Hall ngikhuluma la-ke angithi ngilindethi lisuke la eMhlangeni eThekwini sengikhuluma nabantu abakwaWhatsApp manje bayangazi bona bazongizwa bagcwele eThekwini nabantu abaningi abeThekwini mhlawumbe aba-over 500 abasekhaya lezwi baningi kakhulu abantu so-ke ka5 August eNew Germany abantu ababeka indlebeke sobe sisimemezele isikhathi sokuqala kwenkonzo August mhla ka5 kuwo lo nyaka ngicabanga ukuthi mhlawumbe imemezele bengathi zisemqoka sengizishilo konzo kaJuly ngesonto elizayo uma liphele weekend ezayo hayi lezayo leya bese kuthi emva kwalokho kube inkonzo zomama bese kuba inkonzo yango-August oqale ka-August 5 December bese kube yomama engu-11 13 August bese kube zabafundisi ngiyabonga-ke kakhulu ngicela ukuthi-ke siye ezwini lenkosi sengizilele isikhathi senu kodwa ngicabanga ukuthi nikhona nifundile ngizocula kancane bese siyakhuleka ngalo lona lolu suku bevukile abenkosi behlotshiswe ngobukhosi
Baba, egameni lika Jesu Kristu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa sihlangene manje ukuba sizwe izwi lakho. Nkosi, ngiyacela ukuthi nami ngihlale phansi njengabo ngilalele usebenzise lo mzimba ukhuluma izwi lakho ngoba izwi lakho liyaphilisa. Washo uPetro ngelinye ilanga ubatshela ukuthi nabo bafuna ukuhamba yini, bathi singayaphi Nkosi ngoba wonke amazwi okuphila akuwena. Nathi ke Nkosi silindela amazwi avela kuwena, hayi kumuntu, hayi kubaba uNtsibande, ngoba ngeke asisize ngalutho yena kodwa wena njengomdali wethu osibumbile uzosisiza. Wena odalile izulu, wadala isihogo, wena wedwa Nkosi esikhothamelayo esikhonzayo asikhonza umuntu. Siyacela ke Nkosi wenze umsebenzi ngomoya wakho ingcwele, lizwakala izwi lakho, ulicacise kulo naloyo khona, umbusise wonke umuntu ofikile la, kodwa naye angabuyele emuva engasiphethe isibusiso sakhe ngenxa yokuba abe khona kule nkonzo. Siyacela ngomoya wakho ingcwele egameni elinamandla lika Jesu Kristu ophilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Sinenkonzo ke eqhubekayo esiqale eMbabane eMsinga, isihloko sayo esithi hambani ngokufanele iVangeli likaKristu. So njalo ke uma ngizohamba ngithandaze ngitshela uNkulunkulu angitshela ukuthi ufuna ngifike ngithini lapho ngiyakhona. So ke sizoqhubeka naleyo nkonzo part 2 wayo, uNkulunkulu samkhola uzosiza. Isihloko sayo noma intimu yayo hambani ngokufanele iVangeli likaKristu. Baningi amavangeli akhona njengamanje ngenxa yokuthi abantu bashumayela ingqondo yabo, kanti wangishilo kufanele iVangeli libe lodwa ngoba iBhayibheli lilodwa. Kodwa ke amavangeli maningi, abanye basebenzisa amanzi, abanye basebenzisa amafutha. Ziningi izinto ezisetshenziswayo esikhundleni segama elithi uJesu Kristu inkosi. Kodwa ke siyambonga uNkulunkulu sasiphele lo vangeli elidala, iVangeli okuyilona lona iVangeli elisezwini. Ngoba iVangeli elingekho ezwini, khuluma amagama abuhlungu uPaul uthi makaqalekiswe oshumayela iVangeli. Uthi ngisho thina uqobo mase sishumayela iVangeli engelona esanishumayeza lona masiqalekiswe. So ukuthi kusemqoka ukushumayela izwi. Ngicela ke sivule amaBhayibheli ethu kwabaseFilipi chapter 1 sifunda verse 27 kuphela. Filipi, abaseFilipi sahloko sokuqala ivesi lamashumi 27. Siyaqhubeka ke enkonzweni edlule, kodwa ke ngikholwa ukuthi ngeke uzwe ukuthi khona ukulahlekela. Kanti kuningi okulahlekelayo uma unefoni yakho nje uno WhatsApp, ziyayihlalela inkonzo noma yinini ulalela inkonzo oyithandayo. Mawuhlangabezana nenkinga udonsa umkhuleko, awulokhu utshela omunye umuntu uyaguqa uyawulalela, la kuthiwa yisho khona uRoma 10:9 uyawusho inkinga iyasuka. Mawulalela ubufakazi babantu, khona abantu abathola imisebenzi ngokukhuleka lo mkhuleko engiwuthumela abantu. Khona abantu abaphila ezifweni zabo, abanye bebanjwe okhensa. Izinto eziningi ongathi uzicabanga, isolution yizwi kaNkulunkulu uJesu. Hayi ikufuthe. Umuthi ngeke usisize. Udaliwe umuthi, kanti zonke izinto zivele ngolizwi. Asisebenziseni ulizwi-ke izinto zizolunga. Nabafuna izikole emayunivesithi abathathwa, abanye bafuna imisebenzi abayitholi, kodwa uJesu yonke into iyatholakala. Verse 27 ke noma isihloko sakhona sithi uPaul uyabayala ukuba bahambe ngokwevangeli. Ngijatshisa ukuthi ke sonke sila singabantwana bakaNkulunkulu, singamahlelo kodwa ahlukene. Sengichaza ukuba elinye ihlelo nelinjani akusho lutho, sikhuluma izwi lathina kuphela. Kodwa kusemqoka ukuhamba ngokwevangeli, ukuhamba ngokwezwi. Verse 27 uthi ke kuphela hambani ngokufanele iVangeli likaKristu, kuze kuthi noma ngiza nginibona noma ngingekho ngizwe izindaba zenu zokuthi nimi niqinile emoyeni munye nangomphefumulo munye
nilwela inkolo yeVangeli. uNkulunkulu abusise ukufundwa kwezilalo. Ingqikithi-ke yezwi isekuhambeni. Hambani ngokufanele iVangeli likaKristu. Abazalwane bayahamba endleleni yokukholwa, bahamba ngendlela eziningi ezihlukene. Okubuhlungu-ke thina njengabaholi bahamba njengokwentando yethu. Lokho kuyiphutha elikhulu ngoba kufanele umzalwane ahambe ngokwentando yomuntu. Engifisa sikwazi ukuthi umuntu oma phambi kwakho njalo ngesonto noma ninike noma kusemzwabeni, umuntu oma phambi kwakho ukhafula umoya aphila ngawo. Yabo njengoba ngimi lana nje ngikhafula umoya engiphila ngawo. Umoya engiphila ngawo ubonakala ngebandla engiliholayo. Uthola elinye ibandla limkhonza uNkulunkulu lihamba ngobungcwele. Cha, indaba isekutheni umholi ukhonza uNkulunkulu uhamba ngobungcwele. Uthola leli abandla ingane ziyakhona ziyamitha. Kuyaqonywana kwenzeka yonke. Cha, indaba yonakele kumholi. Ubamba khona la ngaphakathi. Mayibambambi ngaphakathi kodwa uqonyiwe ngaphandle. So mangikhuluma ngiphefumula lo moya engiphila ngawo. Ngimthelela wona. Siyezwa manje. So ngizwe-ke ethi omunye, ngiyalithanda ibandla lami. Kodwa ngiyabona lapha nalapha lezi kahle. Kodwa ngizohlala mina ngibe ngcwele. Hayi ayikho lo. Ngoba umoya okhafulwa yilo muntu. Noma ngabe ufunda iBhayibheli ulishumayela iqale ngapha likhiphe ngale. Kodwa lihamba nomoya. Mhlawumbe kusizwe kahle lento. Mawuthatha iradio, yabona isigubhu somsakazo, isigubhu lesi. Iradio mhlawumbe kunikeza iteshi ezu-100 ngiyalinganisa. Uyiqhume la ngibonile, uyiqhume la kugesi. Uvula isiteshi osithandayo, uyezwa, angithi. Uhamba ugesi lokushedile. Thanda namabhetri esitolo ufaka amabhetri. Ayibisakunika le radio isiteshi osithandayo. Iyakunika. Umahluko yini? Amandla wathathe. Uwathathe ebhetrini noma uwathathe kugesi. Nabefundisi-ke banjalo. Umbuzo omkhulu mangimile la, amandla ngiwathathe. Lawo mandla yiwo lawo engiwakhafulayo. So ayikho indaba yokuthi ngiyabona mina la ukuthi khona wrong la nala, kodwa-ke mina ngizoyikhonzela uNkulunkulu. Hayi ayikho. Uphiliswa yilo muntu omaphambi kwakho, ukuphilisa ngalo moya wakhe. Ngamanye amagama kufanele siqapheleke sikhule singabazalwane ukuthi la ngikhona ukhafulwa nguphi umoya. Bengidlula-ke ngikhuluma ngani indaba isekuhambeni. Sifele sihambe ngokufanele iVangeli likaKristu. Abefundisi-ke banomthelelo omkhulu kubazalwane ukuthi bayahamba ngeVangeli elifanele uKristu. Ngoba mina njengomfundisi kufuneka ngenze njani? Ngiliphile. Lithi iBhayibheli lapha ku1 Peter chapter 3 noma 5 angisakhumbula, ngifuna ukuzikhomithi kodwa phakathi kwalama chapter amabili. Uthi uPetro masiweluse umhlambi kaNkulunkulu hayi ngokucindezelwa, hayi ngokuthanda imali. Sazi ukuthi umaluso omkhulu njani uyeza. Ngakho kufanele sibe isibonelo eMhlangeni okuyibandla kaNkulunkulu. Nansi indaba yesibonelo. Umuntu uluse izimvu zasekhaya. Uyakwazi umalusi ukuba isibonelo endlini. Uyakwazi ukuba isibonelo endlini, ngikhuluma ngokwelusa kwangempela. Akakwazi ngoba umwelusi umuntu, imvu iyisilwane. Kodwa thina lithi izwi lenkosi umfundisi akabe isibonelo eMhlangeni kaKristu. Okungukuthi siyafana nabazalwane. Okungukuthi uNkulunkulu akekho ngcono kunomunye. So kufanele-ke mina njengomholi ngibe isibonelo. Ngoba mangingeyisi isibonelo igazi lalezi zimvu lofuna kubani kulomholi.
Ngakho-ke simelwe singabefundisi ukuhamba ngokufanele iVangeli likaKristu. Masibheka incwadi kaJohane esitshela ngokuthi kufanele sihambe ezinyathelweni zakhe. Lithi lowo othi uhlala kuye, 1 John chapter 2 verse 6 lowo othi uhlala kuye yena umele ukuhamba njengalokhu ahamba yena. Izwi lalithi umelwe akancengwa. Khona into kuthiwa sicela uhambe njengokuthi Jesu ahamba, cha. Othi uhlala kuJesu umelwe ahambe njengokuthi Jesu ahamba. Lokho-ke kusibeke ekutheni uma ngiyeninja ekhaya ngiyikhipha kanjani endlini, angathi ekhaya ngiyena endlini ngiyangithi usayibona phuma usuyithulile nje njalo wayincaphela indlu uzongena liphezulu uzongena liphezulu asihambe noma uJesu ahamba yaphuma inhlambe emlonyeni kaJesu lithi izwi wayengcwele akazange sazi sona. Uyazi ukuthi uzoyisihogweni uyela ukuthi uthuka isilwane, uzoyisihogweni uyela ukuthi wabulala ikati. Uma ufunda amaHubo 104 lithi izwi likaNkulunkulu izilwane ziphila ngomphefumulo kaNkulunkulu, umoya kaNkulunkulu. So thina nezilwane kuhluka ukuthi sinemphefumulo sasesinikwa ingqondo, siphila ngomoya ofanayo. Uma ufunda izwi leNkosi uLevitikus 17 uverse 14 uverse 11 no14 uthi umphefumulo wento ephilayo uhlala egazini. Noma yini negazi okwazi ukuthi njani inomphefumulo. Ngelinye ilanga uzokubiza umphefumulo kulesi silwane. So uma usiphatha kabi isilwane kanti usifuyile usicisha ukudla unecala ezulwini ngeke ungene. Hayi ngeke futhi ungene. uNkulunkulu ngitshela imfihlakalo izilwane ziyakhuluma noNkulunkulu. Uma zikhuluma noNkulunkulu ifika ithi inja angidlile Nkosi yabona nawe la kwaMkhizi bangicisha ukudla. Athi uNkulunkulu ujikela ngale mambatheni kunamaqanda ukufika wayo. Ijiki inja yazi ngathi namaqanda ufika iwayo. Uqhamuke wena inja idla amaqanda wenze njani? Ishaya. Kanti itshele umdali wayo unesono. Hayi ngiyazi ukuthi ngiyangizwa ngizwisise. Kunomfundisi uyaphila namanje wafa 3 days. Kanti ufe nje ziyabuya ngale kwethu wayesiyabuyiswa emhlabeni. Uthi ke lo mfundisi isono sokuqala sifika ngale eshumayele umfundisi. Wayeneminyaka ewu8. Mayineminyaka ewu8 izinkomo iyakhala. Bese yasuka aye khona. Mayifika khona kube khona into ethi izabadala bayiphosele emgodini. Bizabadala bayikhiphe. Bese lifika izwi lesibili kodwa kade nayidinga inyama. Ibulale khona bezoyiqedela nidle inyama. Uthi wayiphethe isiqhano isipeleti, asibona isipeleti ezenkulu. Uthi wayiqhonqa ikhala. Cabanga ukuthi kwamina mangaqhonqwa ngesipeleti ngithatha ama-hour mangaka ukuthi ngife. Wayiqhonqa inkomo yaze yafa. Uma efika ngale udlala iFilipi ukhonjiswa lesono yakhumbula kanje athi ngiyakhumbula lithi izwi lenkomo yakhala kimi yathi ngicela ungisize ngiphume la. Ngase ngithumela wena ukuthi uyoyisiza ngakutshala kuwe hamba ucela abadala walalela usathane wathi kade nayidinga inyama. So ngizama ukutshela ukuthi ima angidlali uma ngithi mawushaya inkukhu ngokuyibona yonile isilwane asazilutho. Ukhona umakhelwane okayitshela inja athi ayihambe yodla. Wena ukutshela inkomo ukuthi ayodla amasimo abantu. Sengixabene-ke ngabantu ngibanga ukuthi inkomo zenzeni. Yebo uyiphutha kodwa ngifuna ukuvula amehlo. Inkomo ikhale uNkulunkulu wathi hamba uye lapho uzofika uthole ummbila. Ayazi ukuthi inkomo ayikwazi ukubona into ekude nesithele. Yafika yawudla ummbila. So wena ikhiphe kahle ungalwi nayo tshela uNkulunkulu wami ngicela ukuphilise lo mbila wami. Uyomangala 2-3 weeks usuhlumile adudwe khona inkomo phinde uvule bemnandi.
uNkulunkulu wenzeni kadondiswane sakhe. Lo osincishile, lo osincishile yakhe eyifuyile ngayiphakeli nawe nesono. Kodwa uyithumephi ngale kuwena. Uthi isono sakhe sesibili ingulube. Washaya ingulube zabamakhelwane zafike zadla. Wayishaya wayikhipha. Isono sakhe sesibili. Wayeseyatshelwa ukuthi uzobuyiselwa emhlabeni. Oh, enye into ayenza ngengulube wathenga indlela umali. Zathi mayingene ingulube. Wathi ingene sa. Wasevala endlini engathi akaboni. Hayi inja noma izinja zayinike engulubeni zabaleka zaphuma. Uthi-ke esetsheliwe ezulwini esebuyile. Yabuya ingulube amakhelwane unazo. Setsheli ukuthi oyiphakele, ukuthi wahamba oyiphakele ingulube. Seyiphakele yadla yahamba. Ngakusasa zabuya seziningi. Waphinde wayiphakela zadla. Zagcina ngalelo langa ziphindanga zangena ngazazela usowumuntu. Wenzani uNkulunkulu? Wayefuna ukuphuva ukuthi nelwane uyayicontrol. Wena isilwane sabamakhelwane masingena yenze njani? Sidle silambile. uNkulunkulu uzowenzani? Uzobusisa. Ngoba lesi silwane sinomphefumulo wakhe. Le mbongolo oyishaya ngokuyibonile enkani inoNkulunkulu wayo nayo yakhuluma kumprofeti eyishaya. Ngokufunda la eBhayibhelini asidlulele bengenzani? Asihambeni bazalwane ngokufanele iVangeli. Asikakakhona. Mawusanqaphela imvu uthukidla. Uthi umzalwane ngoba uthuka umuntu inje yafana nomuntu. Asinaka ukuthi yini ephumaphi emlonyeni wakho ngoba ufuna ukuyezulwini. Awucabangeke usukholwe kangaka. Abafana bayeke intombi. Intombi zaye kuqoma. Baye kuphuza abantu, baye kufeba, bayeka yonke into. Uthi uyafika ngale esihogweni yena ukuthi washaya ikati. Esihogweni yoshela ikati nabantu abazidlile izono uyidlanga wena. Ake siphenduleni-ke bazalwane senze njani? Sikhonze uNkulunkulu. Ngakho-ke asiqhubekele lo verse 4 ngisachaza uverse 2. Lo wothi uhlala kuye kahambe kumele ahambe nokuJesu ahambe. Ngalokho siyazi ukuthi siyamazi yena uma sidina imiyalo yakhe. Imiyalo yakhe le ngisho noma ngaba kukho ezwini ukuthi nakekele isilwane kodwa kukhona ezwini ukuthi isilwane sinomphefumulo kaNkulunkulu. Izilwane ufunda amangwana u4 zikhala kuNkulunkulu abesezi ukuthi khona le nto ngikuvuka. Ivuleni amangwana u4 manje ngikhuluma futhi sikhulumile khona uzothi Mawubona u4 verse 27 senuvulile. Mawubona u4 verse 27. Iyo ke lento ebuyimhlobiseke kwabanye abantu bazalwane. Mina ngikhuluma izwi. Yathi ngabona sihamba ngezwi. Uthi verse 27 zonke lezi zidalwa zibheka wena. Ngokuthi ufunda ngeke ukhuluma ngelwane. Ukuze uzinike ukudla kwazo ngesikhathi esiyiso. Zinike ubani? uNkulunkulu. Uyinika kanjani uNkulunkulu kuwe? Nanti kube sidla inyama. Avele enzi inyamazane ishone ngakulona. Uphakele igube sikhalile kuye. Angithi nathi masilambile sipheke inkukhu. Ukudla kwethu asinikile. Kodwa sisuyihlukumeza. Yabona lo nto le. Akusona isono ukudla inkukhu. Akusona isono ukuhlaba inkomo uyidle. Zilethelwe lokho kodwa musuyihlukumeza. Ngoba nebhubesi maselilambile uzoliyalela inkomo aliyalela isilwane esize lifike isithathe lenze njani? Lidle. Kuthiwa verse 20 zonke lezi idalwa zibhekwa wena ukuze uzinike ukudla kwazo ngesikhathi esiyiso. Verse 28 uyazinika ukudla zibuthe. Uvula isandla sakho zisuthe ngokuhle. Akuzuvula isandla sehle ezulwini. Kodwa uzosivula yena ngokubona ukuthi hambe uye kwamakhelwane unenkukhu ezalela ukudla amaqanda. uNkulunkulu oyitshelile usulwa nenjawo neshayile amaqanda. Xolisa umoya wakho nje ushone uNkulunkulu kwakuhluko kwenzekile. Kodwa ngiyazi kwenziwe uwena. Ududuze kuphile phambili ngoba ufuna wenzani? Ngene ezulwini. Lezi nkukhu zofuyishile. Wayifika zikhona inkukhu emhlabeni uzofa futhi uyishile. Sesingaze sixabane singomakhelwane sibange inkukhu. Ayiyona yokuxabanisa abantu.
verse 29, uyasitheza ubuso bakho zethuke. Yabona uma seyifulathela isilwane siyethuka ngoba kusho ukuthi ngandlela athi sihlupha ngoba thina abantu sizazi thina. Lezi ilwane ziyamazi uNkulunkulu, lezi ilwane ziyambona uNkulunkulu. Lithi lelizwi usitheza ubuso bakho zethuka. Uma uNkulunkulu esesifulathela isilwane siyethuka, kodwa ngizoshonana mangifulathela umdali wami. Wakhala uJesu wathi Nkulunkulu wami ungishiyelani na? Inkinga yethu asizizwe ilwane zikhuluma kanjani, kodwa ziyaxoxa nomnikazi wazo. Uyasitheza ubuso bakho zethuke, uyasusa umphefumulo wazo zife, zibuyele othulini lwazo. Manje siyabona sidalwe ngokufana nelwane. uNkulunkulu ususane umphefumulo, bese isilwane sinjani siyafa, inyama ibuyele othulini njengami nawe. uNkulunkulu ususa umphefumulo bese umzimba wenze njani? Awukho umahluko phakathi kwami nesilwane. Ukuthi ngicabanga ukuthi ngihlakaniphile, kanti nazo ziyaxoxa. Lithi verse 30, uyathumela umoya wakho zidalwe, wenza bube busho ubuso bomhlaba. Manje uyezwa uNkulunkulu uthuma umoya wakhe, isilwane sidalwe. Angazi uma ngibheha kahle. So ngizama ukugcizelela ukuthi nezilwane zidalwe ngomoya kabani? Kusukela namhlanje ke somphilwane asiqhubeke nemfundo yethu. Angazi mhlawumbe kunabantu abahlupha izilwane, akazi indaba ukukhuluma ngezilwane. Phenduka-ke uma ukhuluma ngezilwane. Lithi kizo silifundile, hambani ngokufanele iVangeli likaKristu ukuze kuthi noma ngiza ngimibone. Ukukhuluma lo gama-ke, noma ngiza ngimibone. Bazalwane, kufuneka sazi ukuthi sinefu lofakazi eBhayibhelini libeka kanjani. Ukuthi uhamba kanjani abantu bayakubona. Ungawuphoqi umsebenzi kaNkulunkulu. uNkulunkulu umejezisa uDavide. Uthi kuDavide, ngenxa yokuthi uveze ithuba lokuthi izitha zami zingihlambalaze, ngizokujezisa kanje. So uma uphila ukhonza uNkulunkulu usenkingeni yokuthi hamba ngobungcwele. Ngobungcono umuntu ongakholwa, wena ophatha igama likaJesu bese ungayiphili impilo. Lithi iBhayibheli umbethelo kwesibili. Ufana nalabo abambethela isiphambanweni. So musumpethelo kwesibili, lithi iBhayibheli awukho umnikelo ngesono kumuntu owona ngamabomu. So ke uma usuze wasindiswa, awuhlehli, awubuyele emuva, uzama ngawonke amandla ukuphila iVangeli. Uzama ngawonke amandla ukuhamba ngobungcwele phambi kwabantu bangathuki iVangeli. Manje hawu leya ngane leyana kade mangishele ingafuni ithi isindisiwe, engathi mithi nje nazi iqhubisiswe, sophoqekile umsebenzi kaNkulunkulu. And ngifuna ukukutshela olunye losizi lwakho nalo lwadalwa ukuthi waphoqa iVangeli. uNkulunkulu ufuna ukwaziwa ukuthi ukhona uyaphila ngoba simbona. Na ukuzaziwe usebenzisa umuntu ukuthi aziwe. Uthi ngoFaro, ngayikhonke inhliziyo kaFaro ukuze ngaziwe emhlabeni. Akekho umuntu ophilayo ongathi mase kushinta amanzi aba yigazi aqhubeka ngabadedela abantwana bakwaIsrayeli. Akekho umuntu ophilayo uma ufuna zonke inhlupho ezenzeka uFaro akabadedelanga. Uthi uNkulunkulu wenza ngamabomu ngoba wayefuna ukuthi ngoba uFaro wakuyinkosi epowerful umhlaba wonke. Masithi umhlaba wonke asisho eGibhithe kuphela. iAfrika yonke nemanye amazwe kwakuFaro wayebusa ephethe izizwe zonke ezinesaba. So uNkulunkulu efuna ukwaziwa, wayeseyikhonke inhliziyo kaFaro ukuze uFaro alandele abakweSrayeli masehamba ambulalele kuphi? Olwandle. So uNkulunkulu usebenzisa umuntu ukuthi abe njani? Aziwe. Angibuyele kulento ebengikhuluma ngayo. Mhlawumbe uhlupheka kangaka nje emshadweni wakho, noma uhlupheka kangaka ushadile nje wamitha unjani usesontweni ukhona. Uze njani kuNkulunkulu? Wasivuma isono sakho. Wenze njani? Waxolela. Kodwa ngenxa yabantu abathi usibani wamitha esontweni wakhoqa, ngeke ukuthola ukuphumula kulomhlaba. Uzohlupheka, uzwenze njani? Ungenzile.
uDavide wangena ezulwini kodwa emhlabeni wathi uNkulunkulu ngenxa yokuthi uthatha Uriya wena wambulala uRiya waveza ithuba ukuthi izitha zami zimhlambalazi inkemba ngeke iphume endlini yakho. Amadodana kaDavide onke afa ngenkemba. Ingane ayikhulelisa umka-Uriya yafa. So uNkulunkulu kufuneka wazi ukuthi mawuphoqa igama lakhe uzokukhokhisa. Ngisho sekuxolele akuxolele afake ezulwini kodwa ufuna abantu bazi ukuthi uNkulunkulu uyasatshwa kadelelwa. Ngaze mina yangasendenza kuyisho. So ungalindeli ukuthi mawukholwa kuzohamba kahle kanti wake waphoqa iVangeli. Hayi impela phambe kahle. Mhlawumbe umshado wakho uzobheda, nizoshada ebandleni nendoda yakho ivele iphuze imali kushaye uzukhale nangwasashada ebandleni uNkulunkulu kwenze cha wenzela abantu bazi ukuthi njengoba waphoqa wena wajola nomfundisi wamitha naphoqa iVangeli uzokhokha kodwa uxolele ungene ezulwini. uNkulunkulu esimkhonzayo ke lo. So ke kwenzeka noma yini mhlawumbe akushaya ngokugula uvela uhlale kwi-wheelchair wesho uyakushaya ufuna nje abantu bazi bamhlonile. Usebenzisa umuntu wasebenzisa uFaro wamphonsa olwandle nezinqola zakhe. uNkulunkulu isimanga kodwa uyambona asimsabeni umdali wezulu nomhlaba sihambe ngokufanele iVangeli likaKristu. Mayenzi into ebhekile mamhlukumezi umuntu sihlushwa yini ukuthemba kabi. Ubani ongenayo umuntu amthembile ongenayo aphamisisana nonke nithemba abantu. Awunkosi yami ngiphatheka kabi ngiyajabula. Hawu nina abantu enibathembile zaya ngiphakamisana. Futhi uJeremiya 17:5 uqale kusiya umuntu othemba abantu. So nilandela isiqalo bese ekhala umuntu athi ngiyahlupheka mina anguthola umsebenzi. Mhlawumbe uthemba ubaba wakho. Mhlawumbe uthemba isoka lakho noma uthemba into andivele kwenziwa namhlanje ulandela ibhodi liqonsayo. Usuku umfana aganga amantombazana aqede mase ufuna ukushada ulanda inesi ulanda uthisha ufunani umuntu onemali. Yabona lo nomfana nanentombazana ijole masibona siyakhathala thuthu yanontype yakho mina usefuna laba banemoto laba banjani. Ngesikhathi wenze njalo ubukela abantu phansi uthula uNkulunkulu yabuka uzuzibona ungcono wena kunalo yamuntu kodwa kade uganga ngethempeli lakhe wenza noma yini oyithandayo. Sizofika isikhathi akushaye hambe kade ukhoshula izisu awusakwazi ukuthola ingane ububulela abantu uzokunika njani uNkulunkulu ngoba uyabulala. Kufanele uvume isono. Siyavunya isono bazalwane. Angazi usengiyaphi la kodwa sengifikile. Mase ngifike sefana ngifanalana. Ngizombuza umbuzo kodwa ngizama ukukhuluma kuqine ngoba khona negenge. Ngiyayibona le genge. Sazi thina abantu besilisa ukuthi abantu ababulalayo abesifazane angithi kwazi ukuthi mina ngibaya ngisho leli gama kodwa ke alikhulume ngokubulala ilungile abazi bulawayo kwazi ukuthi bohle kanti cha indaba ekuphi bobaba emini enibulalayo. Mawufunda iBhayibheli lithi ibusisiwe indoda emgodla wayigcwele abantwana. So abantwana futhi bakuphi abekho abantwana bomama. Umama unikwa ubaba imbewu, umama ayifukamela ayikhulise kuphela inyanga efanele bese kanjani phuma umuntu. Angithi kodwa umuntu onabantu bani yibo. Lento le mhlamba isenziwe kodwa yenziwa ngendlela ephuthuzekile. Sakhula thina kuthiwa khona into kuthiwa ukusoma ngiyazi abangizwa kakhulu. Yazi ukuthi mawusoma ubulala ingane. Abantu ababulala ingane kahle kahle abesilisa. Yiko ngithangazi nyaka kodwa sengifile sefana nenkulumo. Banecala lokubulala abantu besilisa.
ngesikhathi kusetshenziswa ijazi kwenziwa njani? Uyabulawa. Ngesikhathi ke wena mama uvika udlala amaphilisi ujova wenza ukwenzile uyafika lembewu kababa enzani yafa uyabulala singakafiki kuyabusha. Abantu bethi bahlela umndeni akufuneka singalandelani eduze izingane bese kubulawa. Ukubulala funda uGenesis 38 yini le uvule ekhaya ufunda usuka kuverse 6 uya ku10 uzoquota nje kahle. Ukhona indoda kuthiwa uJuda. uJuda wayenamadodana awu3 endala elamaleyo elamale. Kwakunomthetho waIsrayeli othi inkosana izohlala iyinkosana. Niyangizwa kodwa? Ngamanye amagama uma ngifa mina ngiyinkosana umfowethu ongelamaya akazukuthatha ubukhosana. Kuhlala lapha. So ukuze kuhlale lapha ngoba sengifile mhlambe ngife nganiwe kuphela ngingenangane kufanele umfowethu aye kunkosikazi wami. Iy'ngane zozalwa lapho akuzona ezomfowethu ezami ngilele phansi ngoba uzithole kunkosikazi wokuqala. Nayizwa lona mayifune zakhe kufanele athathe owakhe uzoba nabawu2 uzoba nalo wami unkosikazi abe nalo wakhe. Maye lo ekowami ingane iphuma lapho akusiyona yakhe yami ifile mina ekowakhe ezakhe lezo. Niyangizwa? Ngikhuluma ngoGenesis 38 verse 6 ya 10. Lithi iBhayibheli yafake lemitsindo yokuqala uNkulunkulu wayibulala ngoba yona kuya kuchaza utheza. Wayesethi uJuda kwesibili hamba uvusele umfowenu inzalo yakumkakhe. Umfana wesibili wayenomona waya kumkamfowabo kodwa wathitha emhlabathini. Isho njalo iBhayibheli ngoba engafuni ukunika umfowabo inzalo futhi wayefuna ukuqhwaga ubuzibulo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wambulala. Umbulalela ukuchitha emhlabathini. Uthe yonke into eyikhuluma isezulwini. So mawusoma wenzani? Awuvali umnyango wezulu. Engawuvali umnyango wezulu. Yabona sekuvalela kodwa. Ngiyavuma. Cha nguvulile. Ngoba ubuzohamba ukhola uqedwe uthi ezulwini ufike ezulwini khonjiswe lezi ngane. Khona uba kuzondo washonayo. Wafika watshelwa uthiwa yibona lezi ngane zomsomayo ngizoleza zinamakhanda. Akekho zoye ezulwini owenza lesisono ngoba ingane yakhe izomvisa izodweba uyenzana. Ngoba mina anginasono wangibulala. Wangithatha ethawuleni, wangithatha wherever. So bazalwane ngivula izulu kahle kahle ukuthi ukwazi ukuthi ngona la isono sami ngizivunze ngezulwini ukuze ungathi ufike ezulwini futhi ezulwini thola inqwaba yengane. Baba kunjani? Uba kwakho mina ungani wena wathandana noThandi wasebenzisa ijazi, wena wathandana noLindile usutshelwa ingane manje angisazi ayeke kuye futhi. Yila amaqiniso-ke adala ukuthi ikhaya lezwi likhule ngale ndlela ngoba ayikhaya iqiniso ngizolisho bazalwane mangisaphila nje ngokutshela iqiniso ngoba uNkulunkulu wangidala kahle kabi wangenza ngangakhonza ibandla ukuze ngingacompromise iqiniso kodwa abazalwane bazohamba iminikelo izoshoda. Hayi ungayihambela nje nankinga mina ngondlo uNkulunkulu angondlo umuntu ngoba uyena owangibizayo. So mangabe ngilambile ngithi Nkosi ngilambile abona ukuthi angile Nkosi ngiyahamba ngiya eMhlangeni eNquthu anginawo petrol. Yabona nje la kusazonikela maqeda ukunikelwa angithathi nesent imali lababukhoza. Mina uNkulunkulu unginike imali yokuzala ukukhoza azongikhokhela ngokuzala uNkulunkulu uzongikhokhela. So noma phela ngihamba khona umnikelo wakho unjani angiwuthinti owalo umuntu lapho
ngoba ngihlukile, ngumfundisi ohlukile kwabanye. Ngoba mina ngizoshumayela iVangeli, bafike bakutshele bathi iVangeli limahhala kodwa lihamba ngemali, eliphethwe mina limahhala ngisho lihamba. Ngoba ukufukuza ukhokhile. So asikhonzeni uNkulunkulu-ke bazalwane, simnike uthando, sihambe njengoba kufanele iVangeli, hayi njengoba kucabanga mina umfundisi wakho noma kucabanga wena. Sihlanganise izinto, uJesu ufuna ukukhonzwa yena yedwa, angahlanganiswa namadlozi. Idlozi into edaliwe, umuntu osafa, wayedaliwe, wayetholete. Khona manje siyagxekana, sigxeke eminye ibandla engezulu isho ngegama elinomholi walo abambiza ngoNkulunkulu. Sithi ungasho kanjani umuntu yena etholete ukuthi uNkulunkulu, kodwa wena usho kofile owayekade etholete naye umbiza ngokuthi uyena okusizayo. Ayisebenzi lento bazalwane. Sikhonza umuntu osidalile, asikhonza abadalile. Yikho ngike ngasho ngathi ningamkhonzi, ukuthi usuthola umkhuleko wami uyakusiza, usukhonza mina. Khonza uNkulunkulu ngoba izwi lakhe likuloya umkhuleko hayi. So-ke masikhonza uNkulunkulu bazalwane, sizoya ezulwini. Siye kuqwebhana, siye ibandla, sebandleni endlani kwenzakalani? Amabandla nje into engumsebenzi. Njengoba ngowakwaNsibanda, owakwaMbatha, owakwaKhoza namabandla njalo. Siyaxabana bakhoza ukuthi wena owakhoza, yini ungabo waNsibanda? Asixabani. Phoyini isixabane sifana namabandla. Asisubanga amabandla. Kodwa into engitshela yona iya ebandleni elikhulumiswi. Ngoba uma uye ebandleni elingalikhulumiswi, hayi esihogweni umfundisi wakho. Ngixolisa ukubeka kuqala. Hayi esihogweni umfundisi wakho. Kodwa sikhulumeni izwi, senze izwi, siphile bese senzani, sihambe njengokufanele iVangeli. Ngiyacela ukuthi ukhuleke sifike emaphethelweni enkonzo yethu. Baba, egameni elihle likaJesu ophilayo, siyakubonga Nkosi nangayo lenkonzo. Sikunikeza udumo lungolwakho lukufanele. Nkulunkulu wethu onomusa, usukhulumile phakathi kwethu ngomoya wakho ingcwele. Nami bengihlezi ngilalele Nkosi usebenzisa lo mzimba. Sisizeke kuba ilo naloyo alizwe alenze izwi. Ngoba ushilo kuJohn 12:48 wathi ngeke usasehlulela kodwa izwi olukhulume kithi lizosahlulela. Lenkonzo yanamhlanje nezinye sike saya kuzo zizosahlulela. Siyacela Nkosi usisize, usipha amandla, senze izwi lakho, sisindiswe ngeqiniso, sivume izono zethu ngoba izono ziyavunywa. Ngoba ngeke singene ezulwini izono zingavunyiwe. Izingane sazibulala zizosifica phambili. Nezinto ezenzekile ezingezinhle soyithola phambili. Sizwile ngomfundisi wakho ubaba uZulu, wathola icala ngokuthi inkomo ebulala ngesipeletu kufanele abize abadala bamsize. Wathola icala ngokushaya ingulube ayisasazela ngezinja, kodwa mhla eziphukudla ingulube zadla zangaphinde zabuya ukukhombisa ukuthi ziphethwe nazo njengathi. Ngiyacela Nkosi ukuthi izwi lakhe seluwile liwenze umsebenzi ubusise kube lona loyo lilalelile ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. Udumo lonke Nkosi linikeza wena uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabonga kakhulu ke sesifikile emaphethelweni. Njani yahamba? Isahamba ifanga, ngiyabonga. Sesifikile emaphethelweni enkonzo. Ngizocela ukuthi ke ngibuyisele kumphathi wohlelo egameni likaJesu.